Igama lami ngibona umthandazo kaMngadi uNdusenkomo uMadlokobo. Namhlanje usuku olukhulu lapho ngenzela khona abantwana bami amadodakazi uNontsikelelo uzalwa yimina kanye noNosipho uzalwa udadewethu omdala. Kube kuyisifiso sami nje kakade ukuthi lezi ngane esike siyibonge sikhulise ngokuyiphatha kahle kwazo. Njengoba nje ngiyekwenza lokho ngikwenza ukuthi baqhubquzeleke baqhubeke nokuthi bazihloniphe futhi bayithande bahloniphe. Nje kulolu suku njengoba ngibakhulisa ngibenzele umhlonyana sigala izolo behlangene nentombi bezogonqa bezosina bekumnandi kakhulu. So namhlanje kusaqhubeka-ke ngomhla ka-2 lapho sisazoya khona esigcawini lapho besina bezigqaja khona ngobuntombi babo nokuyiphatha kahle kwabo. So ngiyabonga kakhulu nje lolu suku lanamhlanje lusijabulise kakhulu. Bengathembi ukuthi loba yimpumelelo ngoba bekuyiney'ngqinamba bengibuyisana nazo endleleni salihlela lolu suku. Kodwa-ke ngoNkulunkulu emuhle konke kuqale kahle futhi kusazohamba kahle kuphinde kuphethe kahle. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani, igama lami nguNosipho Nomcebo Mngadi. Mina igama lami nguNontsikelelo Uphenelo Mngadi. Lolu usuku lethu olukhulu lomhlonyana lapho abazali bethu besibonga ukuzigcina kwethu. So besingathanda ukuthi abanye ukuthi ubuntombi kusho uzigcina. Ubuntombi busho ukuzigcina. Awuyimi baba bengazi ubuntombi busho ukuzigcina. Awuyimi baba engazikhethela lendlela ayilendlela. So ngale ngoma songizisa kwamanye amantombazana akhulayo ukuthi aqhubeke azigcine cause ukuzigcina is the perfect thing in life. Then kunabafana you won't gain anything. From now sizoya esigcawini siyosina maseke phela ngiyachonga ngolo. Besisuka lapho sibuyele ekhaya for other parts seyijikuja cause and seen it and then yeah, and abazali bethu for what they did for us today. This means a lot. Abaningi abathola ithuba ukubenzele umhlonyana but nasibile inhlahla nomusa noNkulunkulu nabaphansi ukuthi leziphumelele lubulo. Ngicela mina madlozi abantu abazogoma lapha banganaki Ndusenkomo osenze ukuba nibe idlozi elihle lapha kithi. Nisinika amandla ukuthi sikwazi ukuqhubeka ukuthi ukwazi uqhubeka nomcimbi ube muhle ube impumelelo. Anginibingelele bafowethu. Okhulumayo uSandile wakaMngadi. Umalume wabashana. Silapha-ke eSunday Street. Sizokwenza umcimbi. Esenzela abashana umcimbi okukhulu. Sibakhulisa nje sibenzela umhlonyana. Bafowethu umcimbi wethu uqalisa izolo sizokhulisa abashana. Udadewethu ekhulisa ingane yakhe uNontsikelelo neyadade wakhe omdala uGugwane, ingane yakhe uGugwane noSipho. Bebenzelwa ke lezi imbuzi zokukhuliswa umhlonyana. La izolo sike sabathathela zona ilwane lezinyamazane sathi sihlaba sibakhulisa ngazo sibatshela nje indlela yokuyiphatha sibafundisa nje impilo ukuthi impilo ihlonishwa kanjani. So okwayizolo ke sike sawisa zona ilwane emva lokho ke kwase beqhubeka ke intokazi ke beshaya ingoma yokuthi namhlanje bazobe benza njani. So okwanamhlanje
Sivukile-ke ekuseni ingane sikade seyigcotshwa ibovu sahamba sayogeza. Masibuya-ke sase sesibika-ke la ukuthi sesibuyile, ingane seyigezile zahlolwa intombi. Kwase-ke bafowethu kube manje-ke njoba nje umcimbi usuqhubeka kanjena sesikhanda-ke ibhizi zethu-ke sesiyapheka nje. Ngithemba ukuthi umcimbi uzohamba kahle. Engathi abantu-ke bangabusa kulo mcimbi wanamhlanje badle bajabule banconcoze. Njengamanje-ke bafowethu abashana sizobathatha manje sibafake imhlwehlwe, then mase sesiphuma nabo-ke sesizigcawini. Athi la-ke bese kuya khona umcimbi sobe sesibuya-ke siphinde singena phakathi umcimbi uqhubeke mase siyabusa-ke. Lapha-ke mina umntwana wemsandeni indodana kaWiseman uzukulweni awumcimbile Madlokovu. NaboMadlokovu uyaqhubeka, ngizofaka abashana benu abazukulweni manje umhlwehlwe bese beyahamba besigcina. Sithini yabothenjwa-ke engathi ngaba kuhle konke ngoba nikwazi ukuthi nisiqalise kwakuhle phinde futhi nisiphethise kona kuhle. Then NaboMadlokovu ngizofaka uNosipho indodakazi kaGugwane umhlwehlwe, ngifake noNontsikelelo indodakazi kaZuma umhlwehlwe bese beyaphuma-ke siyahamba sesigcina. Ibe ngiyathini bosithenga Madlokovu. Siyabongani basengweni.
siyathandaza Baba sibamandla